Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngaleli hora, ngalesi sikhathi. Sibonge abantu bakaNkulunkulu, simakade esasilondolozile, esasithandile, esasisindisile, esasihlengile, esawuNkulunkulu omuhle nanamhlanje, esawuNkulunkulu omnene nanamhlanje, esawuNkulunkulu oluthando nanamhlanje, esawuNkulunkulu okuthula nanamhlanje, esawuNkulunkulu wentshisekelo nanamhlanje. Yazi, one thing I've learned ngokushawa kwabantu noma ngokushawa kwethu la emhlabeni masiphila, sishawa ngento eyodwa, ngokuvuma kwethu. Sishawa ngento eyodwa, ukuthi yini sivumelile enye sayinqabela. Sishawa ngento eyodwa, ngemidlinzo yethu. Sishawa ngento eyodwa, ngezinkanuko zethu. Sishawa ngento eyodwa, is a very simple thing. Because whatever ozoyicabanga namhlanje, there is a kingdom ezoyikhanda leyo nto leyo ukuthi ifeze ibe khona. Whether it's the kingdom of light or it's the kingdom of darkness, there is a certain kingdom ezokhanda ukuthi whatever oyicabangile oyifisayo igcine yenzekile. But khona into engiyithanda kakhulu ngoNkulunkulu, bantu bakaNkulunkulu, ukuthi uyazama ngaso sonke isikhathi. If uzihlinze ngokurongi, if wacabanga izinto ezingekho right, ezama ukuthi if usufuna ke ukuyenza ibe action leyo nto leyo, alibele yenze ingenzeki. Mhlasimbe let's say uke wadliza ukuthi kumele ngiyophuza nani, avela kwenze anze imali ingabibikho ukuthi uyophuza, enza abangani bakho lo jolo ukuthi uyophuza nabo bathi hayi basinamali thina. Enzela ukuthi this spirit ngale nkathi sikuhola ngalesi sikhathi singayitholi lento esiyifunayo, khona sizokwazi ukuthi sihambe sibaleke. Ngoba kusuke kungumoya osukukhola ukuluthekisa ukuthi hamba kuleyo ndlela. Number 1, lo moya into oqale wayenza kuwena, uqale wahlebela ngethi wakhuluma nawe. Ngale nkathi uyicabanga lento, ingale nkathi uthobela, udlinza ngayo wena, uyayulalela, uyawuza ukuthi uthini ukhulume nawe, ulalela. And ngale nkathi ulalela, ingale nkathi uplan ukuthi ngingenza njani ukuze lo mzimba lo uvume ekuthenini uyenze lento engifuna ukuthi uyenze. Ngingenza njani ukuthi leli gumbi livume ekuthenini yonke lento engimtshela yona ebese yayenza, so this ngizodla ngaye. Now this spirit will come and talk to you in your ears, khulume nawe in your ears, khulume nawe, sithi enza kanje. And the more ulalela ukuthobela, opportunity izoba created ukuthi ugcine ukwenzile lokho ekufunayo. And then mase sekwenzeka lokho esukufuna, lo moya thizeni ongcolile onengekayo, ingale nkathi usudla ke wona, udla ngawe. Because le mimoya le idinga thina, idinga lamagumbi ethu thina esihleli kuona khona izokwazi ukuthi idle. Manje leli gumbi ohleli kulona udla ngenxa yalo, udla ngenxa ukuthi linomlomo, udla ngenxa ukuthi linamazinyo, uhamba ngenxa ukuthi linezinyawo, usebenzisa izandla ngenxa ukuthi linezandla, so ubona ngenxa ukuthi linamehlo. So nomunye umoya ufuna the same opportunity nawo, ukuthi ube segumbini elihle, elihlanzekile, eliklini, khona nawo uzokwenza into yawo kuleli gumbi. Now you are busy sharing this house with this certain spirit, khona naso sizokwazi ukuthi sithole sikufunayo. Because la magumbi ethu bantu bakaNkulunkulu amagumbi ukuthi sidleni izwi lika Jehova, silidla ngeindlebe zethu, ebese lamagumbi sisebenze ngokukhuluma iqiniso, sisebenzise lo mlomo lona, ebese ngamehlo ethu sibonelele lapho kumele sisize, sibonelele lapho kumele sisebenzise izandla zethu ukugeza abanye abantu, ukubabela abantu abampofu, ukusiza izintandane, ukwenza yonke into eyintando kaNkulunkulu, sihambe ngezinyawo zethu sifinyelele kwezovangelo, ekushumayeleni ivangeli kaNkulunkulu. Neminye imimoya ifuna ukwenza kwayo ngalamagumbi lawa, yona ifuna ukuyodla laphayana, idle yonke into enengikayo engcolile, khona uzoba nesifo sashukela, yona ifuna ukuyodla laphayana uze kuthiwe nesifo sashukela. Because umoya lo we-diabetes obekade uholela ekuthenini wena udla amakheke njalo, udla amakheke njalo, udla amafutha njalo, udla usawoti njalo, udle zonke lezi zinto. And then lo moya lo lesifo mase sihleli kuwena, usuyahamba usuyesibhedlela sebeyakuchecka bathi unesifo sashukela, kanti it is this spirit esihleli kuwena, kade sidla ngawe, kade sondleka ngawe,
Silibele sikholela nje ukuthi hawu uyawahalela amakhekhe, uyawahalela amakhekhe, yazi uyawahalela uchocolate, into ongayidingi. Yazi uyakhalela ukuthi uyakudinga ukuthi kumele ukudla ukuthi khona uzohlala lo moya ndini ongcolile. So kumele sazi bantu baNkulunkulu ukuthi sinenhlanhla kangakanani, unenhlanhla kangakanani usaphiwe igunya lokuthi ube senyameni. If usaphiwe igunya lokuthi ube la emzimbeni, umbuzo uthi uphatha kanjani ke inyama yakho? Uphatha kanjani ke lo mzimba wakho obusiswe ngawo? Uyawuhlambulula ngokuphelela ngokwanele? Yes. Uyawufeeda ngokwanele? Yes. Not izinkanuko, izinto ongazidingi, but just feed it as much as ulambile. Just feed it as much as udinga energy. Just feed it as much as udinga lokho okudingayo. Singayifeedi izinto ezizonginuza something away from us, ezenza izimpilo zethu kuthiwa -3 years. Kuthiwa -5 years. But we must feed it something that is super nutritious. Esokwenza ukuthi ku-addeke i-value emzimbeni wakho, khona inyawo zakho zoqhubeka ihambe. Khona izandla zakho zoqhubeka isebenze. So that amathambo akho ezoqhubeka abe flexible. So that uzoqhubeka ube right ngaso sonke isikhathi. So what are we feeding imizimba yethu? So yonke le mimoya into eyifunayo ngaso sonke isikhathi ifuna ukuthi uvume. Because iqale kuluthekise, khulume nawe. Ngoba ishela ukuthi uvumele ukuthi buse nawe kule nyama, so that masusifa le nyama isikhathala, sekuphelelwa isikhathi nethuba usakulo mzimba lona, bese uyahamba nibambane naye ngesandla leli demon lelo kade usebenza, nisebenza kulo mzimba lo kaNkulunkulu, but bese nusebenzisela ubumnyama nobabili nalelo demoni lelo, whether demon lenkanuko lobufebe, demon lokuphuza lokubhema, demon noma iliphi lehlukahlukene, kade nibhizi nikhuthala nisebenza emzimbeni woNkulunkulu. Then mase sikhathele lo mzimba uNkulunkulu esekhathele esewugqilaza sobeka lapha ethuneni, sekuphelile ngawo. For a matter of fact, no Satan can do the same thing. So mase subeka lapha lo mzimba bese nibabana ngesandla ke naleli demoni, bese liyaqhubha ke likhahlele likushonise lapha esiqogweni lithi yasambe wena, asambe sekwalasha, kade sibhizi nawe vele emzimbeni wakho, asambe wena. Because vele lisuka ngomsebenzi lizosebenza wena ekuthenini uwenze lento le elithandayo lona ngomzimba kaNkulunkulu. Cabanga ngedokodo kaNkulunkulu. Athi uPawula nazi yini ukuthi imizimba yenu idokodo likaMoya Engcwele, ungafanele wenze nanoma yini ngawo. So namhlanje abantu baNkulunkulu kumele sazi ukuthi lamagumbi ayidokodo likaNkulunkulu, lamagumbi ayidokodo kaNkulunkulu. And uNkulunkulu bantu baNkulunkulu uhlezi esiyala, uhlezi esixwayisa, uhlezi esifundisa, uhlezi esisiza, uhlezi esilungisisa endleleni. Esilungisela ukuthi qaphelani imoya obumnyama, qaphela imoya amadimoni, qaphela imoya e1 no2 no3, ehlezi zama indlela nentuba ukuthi luthekisa abantwana bakhe, ehlezi zama indlela nentuba ukuthi luthekisa abangcwele bakhe, ehlezi zama indlela nentuba ukuthi abantu basuke ebukhoneni baNkulunkulu benze intando yobumnyama le enganasidingo, engafanelekile, kodwa silahlekisa efinde isiqedele ithuba embusweni wezulu. Bantu kaNkulunkulu maye kithi. Konakele emhlabeni kaJehova, konakele, and it keeps on getting worse. It keeps on getting worse. Kulesikhathi esiphila kusona kulibele kuya ngokuya kuba nzima, kuya ngokuya kuba worse, kulibele kuya ngokuya. Kungabi lento uJehova kade eyidalile, kungabi lento uNkulunkulu ayifunayo nasifisela yona singabantwana bakhe, but kuya ngokuya kuba yilento le imimoya efuna ukuthi kube yiyona, so that kuzofa abaningi, so that kuzodukisa abaningi ngisho abakhethiweyo uma kungenzeka. Because they're just all chancing with the choices, chancing with any opportunity and isikhathi abanikezwe ngaso. Bahachance manje ukuthi kuzokwenzakalani, uzongilalela yini, uzongithobela yini. So sithi ibani ngabalenzayo izwi, ningabe ngabalizwayo nizikhohlisa. Ibani ngabalenzayo izwi, ningabe ngabalizwayo nizikhohlisa. Cela nje sifunde incwadi kaBaseroma chapter 2.
Khipani ngabalenzayo ingabe ngabalizwayo nizikhohlisa. Isihloko sithi bonke abantu baphansi kokwahlulela kukaNkulunkulu, abaJuda nabahedeni. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu noma ungubani owahlulelayo, ngokuba ngolokho owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena. Ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho nawe. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso kubehlela abenza okunjalo. Ucabanga lokho yini wena muntu owahlulela abenza okunjalo ubukwenza nawe, ukuthi uyabalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe, ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bukuyisa ekuphendukeni na? Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulela okulungileyo kukaNkulunkulu, oyakuvuza yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni okuhle, inkazimulo nodumo nokungabhubhi bothola ukuphila okuphakade. Labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni okuhle, kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso, belalela ukungalungi, bothola ulaka nentukuthelo. Usizi nokubandezeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi, umJuda kuqala nomGreki futhi. Kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza okuhle, kumJuda kuqala nomGreki futhi. Ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Ngokuba bonke abonileyo bengenamthetho bayakubhubha bengenamthetho, kepha bonke abonileyo benomthetho bayakwahlulelwa ngomthetho. Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangalungile phambi kwaNkulunkulu, kepha abenzayo umthetho yibona abayokulungisiswa. Ngokuba nxa abezizwe bengenawo umthetho ngokwemvelo benza okomthetho, laba bengenawo umthetho bengumthetho wabo ngokwabo, babonakalisa ukuthi umsebenzi womthetho ulotshiwe ezinhlizweni zabo, nonembeza wabo uyafakaza naye. Imicabango yabo imangalelana noma ivunana ngosuku uNkulunkulu akwahlulela ngakho ukufihliweyo kwabantu ngokwevangeli lami ngoJesu Kristu. Let us underline verse 13 uthi akusibo bonke abezwayo umthetho abangalungile phambi kwaNkulunkulu, kepha abenzayo umthetho yibona abayokulungisiswa. Abenzayo umthetho yibona abayokulungisiswa. Nethi incwadi kaJohn 15 ithi ilelo nalelo gada elingatheli izithelo, kodwa yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba linjani, lithele kakhulu. Lenzeni? Lithelile izithelo. When the Lord was commanding ngokuthela amanzi, ngokutshala leso sitshalo phansi esisikhomanda ukuthi thela izithelo manje, qhakaza manje, enza ukuthi manje, ngokuthela kwasi izithelo silalele the command. Commandeka through inhlabathi, commandeka through ilanga, commandeka through amanzi, sathela zonke izithelo zazo ngesikhathi esifanelekile. So nathi thina abantu sifanelekile ukuthi silalele izwi kaNkulunkulu, sibe ngabalizwayo, sibe ngabalenzayo, singabi abalizwayo kuphela sizikhohlisa. Because if you say into uyizwile kodwa ungenzi, ungatshengisi ukuthi uzwile ngampela, you are making yourself a fool. Uzenza wena isilima.
uthi hayi ngizwile kodwa ungenzi lutho ngalokho. Ufana nomuntu ongezwanga, ufana nomuntu ongazi lutho, ufana nomuntu uzothi uthi angithanda, prove it, ahluleke ukuprove. Shuthi ukungithanda kwakho kufile, ukungithanda kwakho akukho, ukungithanda kwakho akusho lutho. But kudingeka ukuthi usuthe yathanda, utshengise ngezenzo zakho ukuthi uyathanda ngempela yini. Utshengise ngezenzo zakho ukuthi uthanda kangakanani, ngokubonakala kokunikela ngesikhathi sakho, ngokubonakala ukunikela ngamandla akho, ngokubonakala ukunikela ngemali yakho to that loved one of yours, ngokubonakala ngokuthi uyasave imali ukuthi uyomlobola uma kuthi umuntu wesilisa, ukuthi uziphathe kahle uma umuntu wesifazane, ngokubonakala ngezenzo zakho. Everything incike ekwenzeni, yonke into is about doing. Because kukhuluma kakhulu ukwenza kunezindebe nje kuphela eziphafuzayo zisho 1 no 2 no 3 zisho zonke konke esithanda ukusho. But izenzo ziyacacisa indaba ukuthi kahle kahle kukanje, kahle kahle kuma kanje. So umuntu uyathanda, one thing ngifuna ukuspecify kakhulu with this message, uNkulunkulu ade khanyisa kakhulu ukuthi abantu bayathanda ukusizwa, yazi, bayathanda futhi ukusizakala, bayathanda ukuba right, bayathanda ukuphila, uyathanda umuntu ukuthi alapheke, uyathanda ukuthi umuntu yonke into yakhe nje engekho right ilungisiseke, uyathanda ukuthi imali yakhe ayisebenzise kahle, uyathanda ukuthi asizwe, utshela ukuthi enza kanje kanje. But indaba isekuthenini mase kumele aqaleke go action ukuthi kwenzeke lokho, uqala indaba cha. So umuntu uyathanda ukusizakala kodwa isitha sikwenza ungafuni ukwenza into ezokusiza. Yeso niyafuna ukusizakala. Kuthiwa nje ubusunochoko, into kumele uyenze ukuthi kumele uhambe ugeze emfuleni 7 times. Bese uthi ha mother bandayo. Number 1, uyathanda ukusizakala. That is why you came to that person ongumthandazi noma umprofeti noma ubani ongakusiza. Because uyathanda ukusizakala at the end of the day. Uyathanda ukuthi liphele lolu choko, uyathanda ukuthi iphele lezi izilonda, uyathanda ukuthi aphele lamaqhuba agcwele umzimba wonke. But ayikho into engakusiza because amaphilisi they are just another drug azo-add more bad value. Mhlawumbe ezokwenza lezi izilonda zivele zibhibhe kakhulu noma kuvele kungamina because maybe you're allergic to pills or allergic to whatever. So ngokwenza kwakho okumele ukwenze noma ngokusondela kwakho kumuntu okhulekayo ezokusiza kutshela ukuthi hambe uyogeza uhlambuluka, uNkulunkulu uthe into okuzokusiza ukuthi uhlambuluka, bese sithi sitshala kuwo ukuthi ayabanda lawa amanzi, ayabanda lawa amanzi. Kuduma ukuthi amanzi ayabanda engqondweni and then bese ungasafuni ukuyiphulukisa, bese ungasakwenzi lokho ngongalindi futhi. So in as much as ufuna ukusizakala kodwa futhi awuyifuni indlela osizwa ngayo. In most cases when it comes to uNkulunkulu, abantu bahlezi befuna ukwenzelwa ngaso sonke isikhathi, abantu befuna ukuhlezi bededinisa ngaso sonke isikhathi, telling umuntu ukuthi uphethe ikhanda khuleka, athi hayi ngikhulekele wena. They do not want ukwenza bona izinto ezizoba usizo ezimpilweni zabo, ezizoba usizo kubona, ezizoba sondeza kuJehova umdali wezulu nomhlaba. But ngaso sonke isikhathi bafuna ukwenzelwa, ngaso sonke isikhathi bafuna ukuthi njalo everything must be easier for them, especially mayeza ngoNkulunkulu. Kodwa kumele ukuthi inhlansipa yenyangeni ngalikhipha ngisho 1000 rand. Mengimele ukuthi ayonikela mhlawumbe indawana thizeni la kuthiwa kuyalinekala, mina ngayikhipha yonke imali yakhe. Kodwa makuthiwa kenze nje just a simple thing, just go and bath emfuleni, qala phansi ngindaba ngengikwazi. But engaya emfuleni mase kuthiwa uhanjiswa isangoma ngabo 4 ekseni. Kodwa umuntu kaNkulunkulu ebethe ehamba ngo12 ilanga lishisa, athi nje hambe uyogeza nje emfuleni. Just ilanga lishisa, athi hawu ngeke amande. Yonke into ehlangene noNkulunkulu, abantu kaNkulunkulu siyathathwa yaguqulwa because ubumnyama busuke bungafuni ukuthi ukwenze into ezoba usizo iphulukisa ishaya ivale lento. But so wenzela ukuthi uqhubeke wenza izinto ezokwenza kube wesi, qhubeke wenza izinto ezokwenza ungaphulukiswa. Because the more you clinic, the more esibhedlela, you are adding another form of sickness into your blood system. You are adding another form of sickness into your cells, into your tissues akhona emzimbeni wakho.
Because you're gonna be drinking those pills. Yes, lizophela lelo khanda, zizophela lezo inhlungu, uzophela ngaleso sikhathi konke lokho okuzwelayo, but ku-add something ngelinye ilanga uzothi wamele uyohlinzwa umpompo amanzi because kugcwele amanzi eqolo lakho. And mase sekukhishwa lamanzi lawa, ngisuke phakathi kokufa nokuphila. Because everything enokuhlinzwa phakathi kuhlakaza umzimba wakho ushonisele nale isuke ingekho right lot. I just seen a recent video nje about abantu they're gonna be added more years because abantu sebezohlanganiswa kube robots plus umuntu emzimbeni owodwa so that umuntu ezophila isikhathi eside, so that umuntu ezoba flexible more because sabonakala ukuthi abantu bayakhathala manje, bonakala ukuthi abantu bavile apha, abantu bawukuthi nokuthi. So ukuze umuntu abe right kumele ehlanganiswe yena nerobot. And bemhlinza umuntu bamsuse la bamhlukanise and then benze zonke lezi zinto bamfaka izinto. Bantu baNkulunkulu konakele, indalo kaNkulunkulu sishintshiwe manje, isiguquliwe manje, sekwenzeka umathanda manje emhlabeni. Abantu sebeyazenzela nje kuyona yonke indalo kaNkulunkulu sebeyazenzela. So inkosi iyasiyaleza ukuthi asibe ngabantu abalenzayo izwi layo ngaso sonke isikhathi. Singabe nje abalizwayo kuphela, sibe sikhohlisa thina. Because bayingcosana abaliphilayo. Baningi balizwa, baningi behlezi beshunyayezwa, behlezi belizwa ngendlela abazizwa ngayo inkundla zokuxhumana, emsakazweni, umabonakude, emafonini, ko-WhatsApp, ezindaweni zonke and posted billboards everywhere, beshunyala ematekisini, emabhasini, but bangcosana kakhulu abaliphilayo. Abathi sebelizwile and then they take it and apply it. Bayingcosana bancane kakhulu and then they are almost none. Okubuhlungu ukuthi bayakhohlisa laba bangalenzi, bengaboni ukuthi it's just like a doctor. Mase udokotela ngoba unesifo se-diabetes, you need to quit sugar and then you need to start exercising, uqala ujime. Ebese umzwile udokotela but awuyenzi lonto uthi ungeke unzima abe ujima wema. Ubani o-diabetic? Udokotela. Ubani o-diabetic? Omunye umuntu. Ubani o-diabetic? Labantu azokubaxoxela ukuthi awungeke mina ngikhathele kabi ujima. Ubani aba-diabetic? Uwe. So ngokungakwenzi kwakho abantu ba-understand ukuthi izinto abazenzayo nabangazenzi ibona abalimalayo. Okwenzayo nongakwenzi uwena osafarishayo. Okwenzayo nongakwenzi uwena obasenkingeni. Okwenzayo nongakwenzi uwena ozoba kwi-position na kwi-situation lapho khona uzokhala at the end of the day. So if ungalenzi izwi kaNkulunkulu uzilimaza wena. If ungayenzi intando kaNkulunkulu uzilahlekisa wena. That is why namhlanje uJehova uthi asiba ngabalenzayo, singabe ngabalizwayo kuphela, sizilahlekisa futhi sizikhohlisa. Because usunenkani, unenkani, isiza bani leyo nkani leyo? Isiza abantu khona bezokhuluma ukuthi ave nenkani, ufuza ubaba wakhe. So what? Ngoba ekugcineni kosuku you are sick. Ekugcineni kosuku you will die. Ekugcineni kosuku so ukuzwa singenzi kulimaza thina. Kepha ukwenza intando kaNkulunkulu kusiza thina. Ngoba ngaso sonke isikhathi ubaba uNkulunkulu uyasaka. Usuke ufuna ukusaka kahle kahle ngako ngasiyaleza ngakho. Uyasiyala. Bantwana bami ngiyaniyala ngalomthetho. Uyalela ukuthi ukwenze lokho khona kuzosiza wena. Njengomzali yalo umntana wakhe ethi mntana mziphathe kahle ngoba lapha eminyango kanje uzolimala kanje. Uyasixwayisa. There's nothing so important as a warning. It's very important. Uxwayisa, ukubonisha, utshela ngento ingakenzeki, into ebalekile enzima enkulu kakhulu leyo. Asikhulise futhi. Khona sosizakala kusasa. So the Lord is just growing us so that sizokwazi ukuthi sizakale tomorrow. But thina sifunani? Sifuna ukwenzela. Sifuna ukushoniswa lena le. Ukidilele ezandleni zethu, ukidilele emandleni ethu. So umdalo ezinomhlaba nje yanibusise kakhulu. Sibe ngabalenzayo izwi kaNkulunkulu. Singabe ngabalezwayo sizikhohlisa. Sihlale sazi ukuthi konke kuleli ezandleni zethu
konke kuncike emandleni ethu, konke kuncike ekuthenini senzani, ngasiphi isikhathi, ngamuphi umzuzu uNkulunkulu asibusise ngawo lapha emhlabeni. So asihlaleni silindile ngoba usuku nesikhathi asilwazi, siqaphele yonke into esiyenzayo, siqaphele ukuthi siyamlalela yena uJehova, siyayenza yini futhi intando yakhe, ukuze ngelinye ilanga siyokwamukeliswa umvuzo omkhulu omuhle esiyothaba ngawo ngezenzo zethu. So inkosi benani nibusise kakhulu, nihlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. And ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona at TikTok Lihle Ithemba, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, and Instagram Lihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Inkosi nje ibe nani nithole into ukuphulukisa, ngidlulise namazwi kwabanye abantu nabathola ukuphulukisa. Siwadlulisa amazwi kaNkulunkulu, sikhanyiselane, sibe sibani sihle sikhanya njalo. Ihlangu yokuphila kwethu hlale bukhona baNkulunkulu manje uze kuphakade. Amen.